Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uzanesema inezaniza sibwekazi yabo idrama kaQueen Loli. Usiso senkandla angumazi usiso nesibindi kanje unesibindi njengeboyfriend yakhe. Uthi kwi-Instagram account ababomseleku our boyfriend shuthi ukhuluma ngosibindi lawa umseleku apho sekhona usingabakho ebuza ukuthi indaba abantu bem-attack amayiposta umzukulu wakhe because umzukulu wakhe uyena kanjani niyazi leyo post. NangeQueen Loli uthi nje ngivumelana nawe babezala kanti before wase nje ucela besuke endleleni yakhe suthi-ke wayi-address abazali bomfana ukuthi abasuke endleleni yakhe because lento yena nomfana abanayo iyaphila inkinga abazali. Kodwa guys yabo uma uyilalela leyo nto uQueen Loli akayiqambanga wayizwa ngosibindi ukuthi usibindi noma ubeqamba amanga noma ubeqinisile ukuthi into yabo ngeke iziqhubeke ngenxa yabazali ukuthi abazali ngeke beze be-approve yena. Wasuka uQueen Loli wasisa lento wazoyilesa ku social media because mangabuka previous videos la kukhulunywa khona indaba kaSibindi noQueen Loli wayesho leyo nto nje ukuthi kahle kahle ayiyekwe ingane izikhethele wathi babezala sathi hayibo kanti sekukhishweni waphinde futhi uQueen Loli wahamba kumazwi la washiwo uSibindi kwizingane ezisithembu season 2 ukuthi umseleku akasazi isiZulu washo njalo. Mina ngathi-ke noma yini azoyisho enye izoba yiyona enye ayilona iqiniso kodwa uzwe ngusibindi ngoba shuthi uSibindi asazi noma wayefuna indlela yokuphuma noma wayekhuluma iqiniso ukuthi into yabo noQueen Loli ayizukwazi ukuqhubeka ngenxa yabazali bakhe. Njengamanje uQueen Loli yasazisa ukuthi yena noSibindi basathintana basabonana. Niyakhumbula guys kunedrama kuphela useason 2 athi uSibindi ke lona okuthiwe umgulisile akusiyo uQueen Loli wavele nje sathi hayibo lona wafike wakhuzwa wangasho lutho ngalesa sikhathi kusavela ukuthi kune tape sex tape wangasho lutho kwavela ukuthi akayeke indaba kaQueen Loli uSibindi akazaza Phawule uma ungabuyela emuva kuleyo ndaba kodwa nje samuzwa esethi izingane zisithembeni akalona igwala. Mase kuphuma phela useason 2 yila sekukhulunywa khona indaba phela because kube nedrama kwi-show kwangena igama laQueen Loli kwangena ukuthi uSibindi ke uke waba nalezifo ezithathelanayo uma kanjani wenza inkonzo wasi uSibindi akuyena uQueen Loli ngathi mina nange semkhulumela emva kalokho kwavela enye ivideo trend yaQueen Loli wayishaya imoto ethi angazi umsele kanjani sathi yabo nje kodwa mina into engibukayo into enosibindi phakathi akusiyo into ongathi uyayidefend ngoba uzovela uthi hayi ingane yasukela kayenzanga lento vele ukuthi uyenzile njengoba manje sizwa ngoQueen Loli and uQueen Loli ngeke avele esukeleke manje azoqamba amanga ngosibindi ngaphandle ke makuwukuthi ke bamcelile ukuthi ngoba unedrama ngoba bayamazi ukuthi unjani akakhulume ke kanje ukuze sizoqala ke manje sithi yabo uthando lesithembu bayabuya izingane zesithembu iyona valid reason ke engamenza ukuthi aqamba amanga mawukuthi uqamba amanga ngoba ngeke asukeleke nje. Ngingayibuza ukuthi wayebemvalela ngaphandle yena kulama TV shows abo if beliphatha igama lakhe. Njengoba nizwa ke guys uQueen Loli kusho yena uthi ingane ibuyile. Shuthi abazali ke kuzinto abazoyikhuluma enganeni kumele bephinde bekhulume beqale kabusha bekhulume naye ngokuthi akabheke ibehavior yakhe ngoba manje kwaba sengathi yena uyadonswa nje ufakwa ngekhanda la engazi khona ukuthi kwenzakalani kanti uyazi. Guys akazoma ngithi ngihlela into yahlekisa noma ayihlekisi uQueen Loli into iphatha ngihlekisa ukuthi yindaba afune ukuvela nakubaba umseleko yindaba afuna ukuvela nakubaba umseleko guys lo sis hayibo ngeke udalwe ke ngenye indlela akasabi umuntu asho ukuthi yena akasabi umuntu
ngiyivale le video ngizoze ngiyajabula ngiyabhiyoza kanti ngiyanitshela ukuthi yinto evele uQueen Ndlovu into eveze uQueen Ndlovu mina ngihleze ngizoni-update ngezinto engiyizwile ezingeqile kwesinye isikhathi zisuke zingeqile. Ngiyabonga nge-support. Bye.